senizoqala ukuhlakula. Awuhlakuli into engamelanga. Ekupheleni kokuhlakula kuzokhula kuthele bese niyavuna. Nizocela isibusiso uNkulunkulu sokuvuna ekade kulima nokuhlakula nokulinda. Lapha eSwazini ngesabathe emini uNkulunkulu uzobe sikhipha isibusiso senu nesethu nesodadewethu nabayisebenzayo athi nabafundi cela uNkulunkulu bakukhumbule bakufundile uma sebebhala babhale khona. Ngicabanga ukuthi njengamanje sizokwenza lo mthandazo bese siyahamba. Kodwa ngeke sivaleke ithuba lokunikela ukukhumbuza uNkulunkulu ngeshumi lami ukuthi Nkosi ngicela ukuphasa kulo nyaka. Khona indawo engiyithandayo insizwa zethemba. Ngicela ukwenza kuyona kancane. Abelungu mabenza izinto zabo noma iyimbi bayayitusa. Kodwa ngakithi siyesibona ngathi sekuphelile umuntu. Imvama mawubheka siyashesha ukuthatha inqobo sizoyivala namhlanje bantwana bakaNazaretha. Angazi noma belungu bayathi mawuhlulekile bayebethi come and try your best. Basho ukuthi uqhubeka. Abazi bangasho ukuthi sekuphelile ngawe ungaphili. Ngiyayithanda indaba ekade ngikhuluma insizwe lithi la ekhaya ithemba likhona konke kwenzeka ngethemba. Siyamcelisa ukuthi ithemba libe nalo. Nami ithemba nginalo. Nganginalo ithemba. Ngixoxele nje indaba encane ukuthi ithemba la ekhaya likhona. Uyaliphatha ekugcineni. Ngicele amakhosazana mina zaba isihlanu kwenzeke into eyodwa lokho. Khonke mayiqeda ukuyomemeza kuhambele ifoni ithi khosazana umuntu ebengithandana naye esikoleni uthi asingehlukane ngicela ungaqhubeki azaba isihlanu kwenzeke into eyodwa. Kodwa ngizange ngisho ukuthi mina ngisaka. Ngafika esipholi ngakhuluma no-Anto hawe Mahlabisa. Wathi ayihamba kubaba unyazi lwahleli la endlini yothi ngivulanda. Izintombi zayihlola ngafumana umusa nalento kuthiwa i-candidate ngesilungu. Ngafumana inhlanhla nezwi uNkulunkulu. Ngafika ngaguqa wathi baba kwenze njani ndoda yaseGoli. Ngathi baba ngizocela ukuganwa. Mangithi ngiyaganwa ukuganeki ubaba wendaba. Cela intombi zabafana lokuphithizela la emgwaqweni hambe bangisiza la kunalanda emahlengeni sesipholi. Ukucelela lokho. Baba ngibona nkosazana ngicela. Wathi amfuna uAntu Mashezi ohlola ingane akubhekele ingane unumber 1. Khona uthugobila ngithi. Ngahamba ngifuna umkhokheli zayizohamba ziyentanda. Nangacela umhlangano la ngeke. Wabuye umkhokheli Mashezi wathi baba khona umphatha amakhosazana edumbe kade ngihloli unumber 1. Wathi hamba uyihluthule njengamanje. Ngathi baba makuvala umhlangano cha unikwa yini angiyicele manje. Indaba yokuvala umhlangano wabo kubona wabo. Ngangidonsa ngiyesipholi. Ngisho ukuthi kulokhu kufeyila kwabo kwesihlanu angizange ngisho ukuthi sekuphelile. Kodwa ngathi hayi uNkulunkulu uzonginika kwami wanginika waphinde wathi ngoba songicelile ngisavulile isipholi angivalile cha ngisho kanjani. Kodwa ngiyazivaleni inkonzo sicele bangcwele inkonzo yokuthi uNkulunkulu sibhale kahle siphasi. Ngiyathanda ngoba ngaphezulu kwezinto zonke engikhulume ngazo ngithanda ikhiphe ngiyaziyo mina nazo uShembe uNkulunkulu kuphela. Ngiyababongela abazali benu endingahlali nabo ngoba balikhohliwe ukuthi ngizalwa abazali emakhaya bafisa ukuba ngibe ikusasa labo. Ngiyacela likhule ningamaNazaretha onyazi. Mina ke engikubuka kini
ngibuka inkunzi ematholeni. Sizulu sami sisho njalo. Singasihlaziya babutela. Uhlomana kusuka la ekhaya ngangijwayele kuya kubo bengale e-university benza yona le nkonzo. Ungasihlaziya isiZulu inkunzi sematholeni. Nikusondela nangibhoko Gumede uzohlabelela ingoma yethu yokucela ukuphansi. Tshela insizwa ukuthi inkunzi sematholeni. Indaba mayibe inhloko encane. Amen. Ngiyekuthiwa isizulu story. Kodwa ke ngizawuzama. Uma kuthi inkunzi sematholeni isuke kufuna ukubukwa ukuthi base kugiswa endala yakuba khona yini ezofika iqhubeke nomsebenzi esibayeni. Usho ukuthi ubaba ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu amajazi ngekaphela. Ukusho njalo. Njengoba ngilalela inkonzo yenu eyinsinzi. Amajazi ngekaphela eNazaretha ma nisahlabelela kanje. Ngiyakuthanda ke ukuhlabelela kokuchwaya. Kwala ekhaya. Hayi ukucula. Nkosi usabacwazile, Nkosi usiguqa kwebandla, sihlabelele uNkulunkulu asiphe ukuphasa okuhle. Sihole Gumede ngengoma yama-27 27. Yeah.